Siyacela ngani zakwethu ukuthi niqhubeke ni subscribe kwi channel i-Transformation Life, ni comment, ni share ngokukhulu kuyimisela. Niphinde okunye futhi okubaleka kakhulu, ningaweqa ama ads. Kunalama advert aqhamukayo in between masisaxoxa udaba ebese eqhamuka in between. Ningaweqi, niwayeke nje adlala ukuze sikwazi nathi ukuthi kube khona esikutholayo, sikwazi ukuthenga idatha, siqhubeke nekuchaza indaba ezifana nalezo. Please siyacela ni subscribe, ni like, ni share, ni comment, ni participate, nisinikeze nokunye mhlawumbe singahle sibuye sikhulume ngakho ngoba kuningi esingahle sikukhulume. Siyabonga kakhulu. Njengoba ngangeke ngasho ukuthi akhona ama activities ejele okuyiwona achithisa iziboshwa isizungu. Yafundwa ejele kodwa futhi akukho lulu ukufunda. Kuyasontwa kuneyinkonzo ezihlukene, abanye bajima ukarati, abanye benza ilokhuya nalokhuya. Kodwa isport kudlalwa nebhola. Kodwa isport okuyisona esidlisa kakhulu emajele ingoma. Mina nje Ncome ngangigidela amagcokama, ngaqale ngagida ngisesemangizima ngangigida ubhaca lengoma yangakithi kwanongoma nangapha ku Eastern Cape. Ngangigida ubhaca washo ukuthi ziyashota iboshwe igida ubhaca ejele. Ngase ngangigida amagcokama, ngagcina ke sengiwagidisa amagcokama eNcome medium. Ngangiyigosa impela nje. Siqhudelana nezinye insizwa. Kumnandi kunesasasa kwaku uyabona ke lapha engomeni ihlelekile ke into yasejele. Ziyadayisa inkabi amasosha lezi insizwe egida ingoma ejele kuthiwa inkabi yamageza, inkabi yamagcokama. Insizwa nje egida ingoma ibizwa ke inkabi noma kuthiwa amasosha. Nangaphandle bayazi abantu ukuthi mani izinsizwe egida ingoma nibizwa ngeinkabi. So bathengwa abadlali abagida amagida ngoma. Ayathengwa ejele, athengwe ngogwayi, igwayi osebenza. Ayathengwa, ayabangwa kusuku, yasayiniswa futhi. Uma ugida nje eqenjini lamagcokama uyasayina, usayina icontract ukuthi ngisayina icontract ka 12 years neqembu lamagcokama ngizobe ngigidela lona. Uyasayina ejele, awuvumelekile ukugidela iqembu ungasayinile. So ziyanxenxwa inkabi, ziyanxenxwa kuthiwa ilona lo makufika nje abantu ejele bese kufika idraft qhamuke Westville, uyibona zonke insizwa iphakama ilunguza ukuthi obani labafikayo. Nami makukhona abangakithi ngiyabalanda noma ngibazele ejele lasema Respect noma ngibazele Westville noma ngibazela kuphi nje ngiyabalanda bezogida engomeni yami kanjalo. Iyagidwa ke ingoma lapha, ayindaba okuganga. Ngiyakhumbula nje sasike siphume ngomhla ka1 siyogida kwaba uJacob Zuma njalo ngomhla ka1 January siyogida lapha kwaNqamalala kwaDakodunuse, sifike sigide. Iboshwa ke ngeke uyiqhathanise nensizwe egida ingoma zangaphandle ngenxa ukuthi iboshwa zipractice daily usuku nosuku ingoma. Zifit, zijima usuku nosuku. Into ke yenza ukuthi ingoma ihambe phambili kakhulu. Noma ngabe kuthiwa ijele livaliwe aniphumi phandle. Niyakwazi ukugida endlini ingoma etoilet, ni practice uthi kuphela u6 months nje nibe seniphuma seninete eqondile kade ni practice endlini. Yikho lokho kwenza ukuthi ingoma kuyakwazi ukuthi ejele kade igidwa manje, kade kuvaliwe for 6 months ngenxa ukuthi ibosho zayigwazene mhlambe zaphakama kwase kuvalwe ejele. Ziyaqhubeka zipractice. Number 1 egidela amagcokama, inkabi ezihlale number 1 egidela amagcokama ziyapractice. Ezihlale number 2 egidela amagcokama ziyapractice. Ezihlale number 8 egidela amagcokama ziyapractice. Zithi iphuma nje zifresh, zifit, zithi mayihlangana zonke seyihlangana isipani samagcokama kuvele kuqhume into ongayazi nezamageza nezabalungisi mahlukene amaqembu. Iyadlalwa ke ingoma kube kuyiteki njengoba ngangachaza, kube kuyiteki zikagwayi, kubuye kuthathwe isipani sizohamba siyogida mhlawumbe umnyango wezamajele mawuhlela umcimbi bese ufuna ingoma ezoyogida kuhanjwe kuyogida njalo. Enye into abantu abayibuze ile eyinhlanga. Siye ngibone masibhala kakhulu lapha epageini abanye bebuza manje abantu abelungu
ababoshwa noma mabekhona abelungu ejele baboshwa bodwa noma mabeboshiwe bahlaliswa bodwa cha ejele nje makwabo kufanele lento ehlale beyibuza yikhulu ukuthi manje umuntu mayeseboshiwe isikhulu uhlala yedwa ejele once wagwetshwa nje usuyisiboshwa uhlala nezinye iboshwa mhlawumbe usungahlala nje isolation ngenxa ukuthi wena uapplyela uhlale isolation ngezathu zakhe ezithize bakhona belungu akhona amakhaladi akhona amashangana bangaphandle ama foreigners akhona ejele ngiyakhumbula nje ngithi ke ngoba amaje kole wesivili bakhona amajele asemaplazini ngapha woncomo uVaterfan bakhona abelungu kodwa babaningi mabe boshiwe namandi akhona amanye ashaya inombolo amanye awayishaya inombolo abanye abelungu bakhona kuhlala nje ndawonye nabafowethu bangaphandle bakhona futhi ke baningi ke abafowethu bangaphandle ngoba ikakhulukazi kancancane baboshwa ke bona beboshela ama drugs nani ama rape nani kodwa bakhona ucwaswana eje akukho ngoba ejele isuka iphethene ngenombolo nje phathana ngenombolo nabangayifuni inombolo phathana ngenombolo nabangayifuni inombolo abelungu ke isikhathi esiningi ngiyakhumbula nje khona umunye umlungu wakwafika ngisejele laseNcome medium owambona lo mlungu ukuthi ngathi ngaphandle uyimele kahle wafika namhlanje egwethu 5 years wafika namhlanje kusasa waphuma angazi ukuthi wakwenzeke kanje kodwa waphuma ngaphandle wayegwethu 5 years waboshwa namhlanje nathi sambuza nje insizwe emlungu wena uboshelwe wayengasazi izulu total zimbuza ngaphakathi iboshwe emlungu ayilala embhedeni ophezulu emlungu uboshelweni emlungu kwashacima uboshelweni sifuna ube isikhulu sengoma sazogida ingoma sazokwenza u1 no2 no3 wavula waphuma umlungu ekseni ngakusasa futhi kabelungu uma mhlambe makufika umlungu kanti mhlambe bathathu abelungu la section ngoba ababaningi ngapha baningi ke emajele eCape Town nawo uGoli baningi ke ku Sun City bakhona belungu uthola ukuthi bathatha belungu bese kufika lo osanda kufika uzofika join kulabo banokuhamba bodwa akabelungu mhlamba amabhunu banokuhamba nje bodwa wena ungazi uyitshenti bacwasiwe kanti no ilanguage abayikhuluma vele iyodwa izinto abayikhulumayo ziyafana so banalokho ukuhamba ndawo kodwa akukucwasa nokukhulu kangako ngazi ke amajela aku Cape Town la engiyaye ngithole khona ukuthi racism ngaphakathi ejele ikhona futhi strong kakhulu angazi ke lapho kodwa kulamajele njengapha emaqaqasini kakhulukazi emaplazini hayi akukucwasana belungu kuhlalwa nabo ngithi ngoba futhi ababaningi namashangane futhi nama foreigners kuhlalwa nawo akucwaswana kodwa ke nawo njengangaphandle uyayiwabona ukuthi mayehlezi ahlala wodwa namashangane makuthiwa nje kuyaphunywa kuyo ukuthi uyilanga wathole sehlala wodwa noma wathole esecela uthi khona ihlala number 8 khona ihlala number 7 wathole esecela ukuthi leli number 8 lizohlala number 7 ukuze ahlale abe wodwa ngithi ke ngoba ejela ifune kuleyo nto ukuthi nihlale ngokuzwana endlini yodwa ngoba ngaze neganga kodwa ke bakhona belungu kuhlalwa nabo ndawonye bese kuya ngokuthi ijele likuphi indawo ngoba mali iseNcome nje abekho abalungu abaningi eNcome kodwa khona bakhona